Bayete, bayete, no shoni shayo, no shoni shayo, siti bayete, no
lithi izwi lenkosi bake bamangala abafundi behamba olwandle bevukelwa izivunguvungu wathi mayikhuza istorm gokusithole bathi kanti ubani lo ukuthi uhlonishwa na isivunguvungu ukwazi ukuhlonishwa even by the storm ukwazi ukuhlonishwa by umoya hallelujah bayethe kuwe wena ohlonishwayo wena ohlonishwa ayo ufanelwe ufanelwe Jesu wena nezifo ziyamlalela amadimoni ayalazi igama lakhe haleluya yena ohlonishwayo ufanele udumo haleluya cancer bow before his name HIV yamazi even inhlupheko iyalazi igama lakhe lithi iBhayibheli linikezwa abantu ukuba basinde ngalo alikho elinye igama elinikezwa abantu ukuba baphile kulo for every knee shall bow every tongue confess that Jesus is Lord of Lords wena ohlonishwayo wena ufanelwe wena ufanelwe Jesu uthi uDavide ubani lo mfilisti ongasokile ukubathelele impi kaJehova hallelujah who is this Goliath ukuthathelele impi kaJehova yena ohlonishwayo ufanele udumo angazi ukuthi ubhekene nani bathi leli gama linamandla kunamagama onke abizwe emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba igama lika Jesu lona lodwa linamandla ukuthi zonke izimo ziguqe kulo noma ngabe kuthiwa odokotela bakunikeze yiphi report kodwa kunegama elingaphezulu kwama report wonke hallelujah noma ngabe kuthiwa izimo zibhekene nawe kangakanani kunegama elinamandla igama lenkosi elithi izwi lenkosi linqaba abalungileyo babalekela kulo bayalondeka igama lika Jesu hey nakuba simile yilo khona indawo kwakuthiwa ngesiphume kuzo khona izinto kwakuthiwa soze saba yizo kodwa leli gama siyalazi igama lika Jesu siyalazi lisilanda siyalazi lisitakula siyalazi lishintsha impilo zethu igama lenkosi igama lika Jesu igama lika Jesu linamandla igama lika Jesu liyaphilisa igama lika Jesu liyasindisa hallelujah sikho namhlanje
kungenxa leli gama elasiza impilo zethu, kungenxa leli gama elasiza ukuphila kwethu. Uthi namhlanje ngaphambi koba sesizwini lenkosi singawaste isikhathi uma ufuna leli gama likukhulule namhlanje. Akaze ngabe ubanjwe yini empilweni yakho, funa leli gama likukhulule namhlanje. Lithi izwi lenkosi linye igama elinikezwa abantu, linye igama elinikezwa abantu ukuba basinde ngalo, igama lenkosi uJesu. If you want to be set free namhlanje ungeza ngaphambili. Uma ufuna sisazwe izwi lenkosi, ngifuna uku-announce leli gama. If kukhona izinto ezikubambile iminyaka ngeminyaka, uyafuna ukukhululeka namhlanje uza ngaphambili. Uzomukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Uma ungakaze walimukela uJesu, uye okhululayo. Uma ukhona namhlanje, I want to start with the invitation. Hallelujah. Uma ukhona namhlanje uza ngaphambili sikhuleke nawe. Liyahlonishwa leli gama. Amagama wonke alikhothamela leli gama. Amadimoni ayalazi leli gama. Even iqalekiso zomndeni ayinamandla okubambelela kuwe. Uma usuhlangane neli gama kuyanqamuka konke. Uma ukhona woza sithandaze ngaphambi sezwi lenkosi. Hallelujah. Ukhona yini namhlanje? Ukhona yini bazalwane? Othi Nkosi, angaze ngimamukele uJesu. Ngingathanda nami ukuhlangana naleli gama. Ngathanda nami ukukhululeka. Athanda ukuba inkosi insindisi. Mukhona phambi isandla sakho la mukhona sizothandaza. Hallelujah. Ufuna ukunikeza nje wonke umuntu ithuba. Siphakamise izandla zethu ke bazalwane ngaphambi